positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba beat it. Inkqubo yakhe wonke ubani ochaphazelekayo okanye ophila nentsholongwane kagawulayo. eMzantsi Afrika sinabantwana ababalelwa kwi-600,000 abaphila nentsholongwane kagawulayo. Kodwa bayi-50,000 qha abafumana amayeza okuyithomalalisa. Kanti siyayazi ukuba uphando-nzulu lwezempilo lwamva nje lubonisa ukuthi ukuba abantwana banikwe la mayeza kwangethuba, banamathuba angcono okuphila impilo engcono. Masiye kwintatheli yethu yaKwaZulu Natal, uWendi Khumalo simbone xa etyelela uAnele, umntwana omncinci othatha la mayeza okuthomalalisa intsholongwane kagawulayo. Sanibonani, namhlanje silapha endaweni yakwaNyuswa esigodini saseMondini. Sizokhuluma noMa Busisiwe Hlongwane ophila nomzukulu wakhe oneminyaka emithathu odla ama-ARVs. Asambeni siye ngaphakathi asichazele. Hlane ingane zo7 nami. Anele zale ndodakazi yami. Shothi makho amshiye nje, amlahla njalo ngase esegula ngase ngimthatha ngamisa esibhedlela eRoma. Kushuthi base bathatha igazi ke bamhlola basebenzisana ukuthi hayi mama umntwana simthola enalogula. Ngingabheka nomzimba omkhulu kabi, ephalaza, ephihla ilonda ekhanda. Ngibe ngihlale naye ingalana sebusuku. Shothi ngabona nomzimba wakheka. Ngoba esenathamba nje ngase ngimsana nami sekuvela nje namathumbu so sengisaba ngithi iyahamba ingane. Ngabona edwaqala nje imithi hayi wakheka negazi waqala umuntu ngaqala nombona ukuthi hayibo. Kanti umuntu kwesami umuntu akalahla nje phela noma khaya baze basho ukuthi hayibo. Hayibo ngabe Anele kahle lo ngathi hey yena phela athi hayi. Ngicela ngalo ngebhodlela emhlophe u5 ml. Sengiza ngalo ovula inhliziyo. Ngize 3 yona. Ngize 2 ml. Kodwa mabe ngasamniki lona ukube nogula. Ngabe mbona umpapa. Keke. Utrink nje la ke. Ha? Keke. Ha? Keke. Awudideki nje mhlawumbe ngezinye izikhathi ukuthi ufake okunye isikali esingesona nangokunye isikali esingesona. Ngingadideki. Ngabe ngesikhathi usesibhedlela bekunika yonke lemithi bakufundisa ukuthi iziphi izinto kufanele umphuzise kanjani? Ngisasibhedlela bamfundisa impela, bamfundisa. Imithi nihleze niyithola njalo ngesikhathi akunjalo? Ngokusuka basho ngathi ngofika ngalo ngengiye ngalo. Ipoint lokuqala sithi to reduce mortality and morbidity. Lokho kusho ukuthi sivikele ukufa nobungozi be-HIV. Ipoint lesibili ukuthi sinyuse amasosha omzimba. Ipoint lesithathu ukwehlisa igciwane which is viral load ukuze ingane iphile impilo engcono. Imaphi mhlambe ama-challenges noma iy'ngqinamba nihlangabezane nazo njengoba kuphuma ama-ARVs elesengane? Umntwana ngithi uyakhula ekhula kufanele ishintshwe nane-weight yamaphilisi akhe. Kwakuhlephula lokho kumuntu omdala mhlawumbe ugogo u-caregiver akulula njengomuntu omdala ezothatha iphilisi eliphelele. Okubalulekile engikutholile njengoba kade ngenza lesi story noAnele ukuthi izingane zingasinda noma zingaqhubeka ziphila uma ngabe zinikwa amaphilisi ngesikhathi nje kutholakala ukuthi sezinaleli igciwane lengculaza. Okubaluleke kakhulu ukuthi labo ababanika lamaphilisi babanika ngesikhathi futhi benze yonke noma balandele yonke imigomo odokotela babanika kona. Lokho kungifundise kakhulu.